Uma-ke guys u-anti ethi izinto uzohamba koyithenga guys. Senze vele wasithatha kusekuseni sihlaleke. Singcokolele nje sibuka i-TV yonke leyo nto leyo. Kuthi uma sekuntambama-ke guys u-anti afike abuye. Angazi ukuthi wayephi noma wayesayokothombi bakhe. Abuye bantabami. Maningi ama-room la ekhaya nje ningalala noma ikephi. Sithi yebo anti. Since sasingamantombazane so-3 nomfana eyedwa sasingamantombazane sathi room elilodwa yena wayakwelinye. Ay guys ke. Sekufanele silale ke manje. Ngake ngabuthi iqhuthuni. Futhi ngoba yey ay guys no man. Ayikhona ezinye izinto ezingashintshi. Khona ezinye izinto ezingashintshi. Nginamanje lo muzi lo guys usana magondane. Namanje ngingakanani manje mina. Guys ngicela ukuthi u-ceiling board kwakungathi kunendlama. Kwangathi kunengoma, kwangathi kunemarathon uwezwe gijima ishona le ebuye ishone nga ebuye bengathi agida la ngasembhedweni le khona. Hayibo. Hambe mina ngithi hayibo anti namanje amagundane kwenzakani? Ethi nyawa zama nge-retex awafi lamagundane. Ngibeka ngaphandle inkinga wangena endlini ngibeka ngaphandle amagundane nje awafi. Mina hayi anti khona ezinye izinto nje engashintshi. Athi hayibo uqonda ukuthini? Ngithi hayi lutho nje anti bengimane ngisho. Ayi sibuyele ke roomini guys. Hayibo guys hayi sithelele bafethu. Lamagundane ekuthiwa awehli. Lamagundane ekuthiwa awehli. Ngicela ukunixoxela ukuthi kwase kuyitha seqayo. Lasi singama mountains manje siyeqiwa njengama ships lawe eqiwa izingane uma yilala. Hayibo guys ngizwe ukuthi nobaningi laba bagijima la guys diameni. Hayibo guys ayingayina ke lento le guys ayi ngivuke ekseni sivuke ekseni uanti ahambe kothenga izinto abuye. Okay umebuya hayi sithi okay angisibheka namhlanje siphinde futhi silala. Uma silala guys kushuthi ngangade ngise shop guys. Uma ngise shop ngabuya nemali ngafike ngayibeka phezulu kwetafula. Uma ngiyibeka phezulu kwetafula uma ngithi ngiyavuka ekseni u50 wami guys udlo wamagundane. Uma guys at that time ngayikhipha i-death warrant. U50 wami wayikhipha i-death warrant guys. Cause I was like yabona ke angengize ngiyimele ke le. Lena ke engeke ngize ngiyimele. Like hayibo anti yini ustinje kanje? Izinto ziyashoda ton. Phamna sisanda ngikwazi ukubhaka ngazi ngani sikushoda ngathi anti nginika imali mina ngiyothenga. Awanginika ku anti imali. Uma ngifika edrobheni the first thing guys I did was to search for labantu laba badayisa imithi yamagundane. Khona lo muthi omnyama ngathi ungamagenqele guys wamagundane. Hayi be advertise abafana bethi hayi aligijimna kakhulu lilala khona lapho same time. Ngathi yabona lo ngizowuthenga ewu4 yeyu4 ngo60 ayingiyithenge guys ke ngibuyele emuva. Mangifika seqedwe ukudla ngithatha amathambo guys na yonke amasophu ngihlanganisa. Yey! Gangi kwimeda mood. Shame guys. Hayibo. Ngabeka nangaphandle naphezulu ceiling board. Ngathi yabona guys, yabona auntie usomane ehlangana lenkinga yedwa. Angeke mina angeke. Ibu guys. Hayi bafethu ngiyawuvuma lo amuthi. Hayi ngiyawuvuma bafethu. Yabona ngiwuthulela isigqoko bafethu. Savuka ubuthaphu bamagundane bulele phansi. Cause yaboka auntie guys kunengadi kambila. Umbila nje umbila. So aqhamuka lapho esikhotheni lapho engene efike lana izodala i-commotion. Ngathi yabona le commotion izophela. This commotion will end. Ibo guys sabhaka ke ka auntie ke siyuza ke sabhaka bafika ko mama bakhe benkonzo ke baze bacela nebonus nezikhafutini engasajabuli. Hawu abashena bami nje yibo laba babhake la. Ayike ngithi mina hawu auntie vele sesiqedile ukubhaka sesingahamba yini. Ayikhulekani bantabami nihambe kahle.
Yebo auntie, ngangasathandi vele ubaka auntie shame. Ngangasathandi. Sahamba ke guys abuyela kaMntakamzala ke. Yeah, only to pack and go home. Yeah, ngabuyela ekhaya guys. Yeah nje.